ziyakuba mhlophe njengeqhwa noma zibomvu njengobubende ziyakuba njengoboya bezimvu. Inkosi kusisa ukufunda kwezwi layo abangcwele bethi amen. Kafushane nje bazalwane ngithanda ukuhlehla kancane lithi iBhayibheli uJesu ngaphambi kokuba bethelwe lithi wake wenza umhlangano omncane nje nabafundi bakhe yabachazela ukuthi insuku zokuba ngikhashele seyisondele. Phendulo yedwa phakathi kwabo Petru uthi la oyofa khona nami ngiyofa khona. Alibonge igama likaJesu. Jesu yakhuluma kakhulu ukuthi mayiqhubeka utshele Petru uthi wena uyomphika kathathi iqhubeke ngabakhaya. Hallelujah. Ngicela sithi amen. Lithi iBhayibheli nangempela sifika isikhathi. Lithi iBhayibheli kunesosha lathi malifika phambi kwaJesu Petru wenza lokhu vele ayekusho. Lithi iBhayibheli wabosha inkemba wasusa indlebe yesosha. Alibonge igama likaJesu. Lithi iBhayibheli lalososha yena lizobamba uJesu thina nizwe limbhekise emnqamlezweni kodwa uJesu engabe uyalwa ngibona uxosha indlebe yesosha uyibuyisela la eyayikhona. Hallelujah. Mawuqhubeka mawusudlulile lithi iBhayibheli uPetru esemphikile uJesu kathathu. Lithi iBhayibheli uPetru wabaleka wayoqasha. Kodwa uma uJesu esevuka angimuze kuze uPetru ukuthi wawumphikela. Kodwa engabe uyabuza lithi iBhayibheli uthi madoda asiyohlangana eGalile cela niyolinda khona. Umoya ongcwele owehla kubafundi owehla kwaJohane naPetru wehla noma wayephikile. Jesus. UJesu wangabalelana. Ukhala esiphambanweni uthi bathethelele. Mawuzoyifunda kahle sekhuluma uIsaya uthi Isaya ozani uthi noma sezibo seseliphapheko kodwa kunoJesu omile ngegazi ukuba amthethelele. Nawu Jesu uthi noma sesibomvu kakhulu siyoba mhlophe. Ngimuzwe ekhuluma futhi Isaya 53 uthi yena nalonke entomile ngemsi uthi wosalikile. Uma uJesu efika kusemsebenzophelelwa isikhathi ulithi iBhayibheli uma uJesu efika kwaJuda amaJuda wamukela. Kodwa ngizwa futhi yena utshela amaJuda ukuthi wosalikile. Engamukeleni kuwena mina akunankinga kodwa ngithi wosalikile. Mina Jesu ngizoniphumuza. UnoJesu uma nawe usukhathele nawe ngomphumuza. Lithi iBhayibheli umileke uthi baba bathethelele. Mawuzoyilanda wayesishayiniwe. Shawa abantu abathi kuboma bathethelele. Maqhubeka iBhayibheli singihlala phansi lithi namhlanje lithi wathi mayefa angagcinanga ngokufa wohlala nje lithi uhlezi losokunene. Usaqhubeka nenkonzo ayenza isemhlabeni ngoba lithi iBhayibheli sisemhlabeni kodwa sike sone. Uphakame ethi uNkulunkulu sengiyaqeda ngodlamini uphakameni veza amanxeba ethi laba ngabafela leya nkonzo yakhe yomthethelela namhlanje ukhona uyaphila ukhonza ingoba usehlezi ngakwasokunene sikaNkulunkulu ubuye uyungolile efike ethi ngaye lo Musa usamfonela.